Ungalwengi udide ukuthi masikhuluma nawe sithi ibhuti omdala. Yini mfana usolani? Ayisuke sokushaya impela kenkunzi. Yabona umuntu oxoshisa emsebenzini. Ufuna ukuthi umshaye njalo uma umbona. Nakho. Thinduzulu udakwayini. Thinduzulu udakwayini. Ziyakhala manje. Awumiyeka uzoxoshisa nathi phela. Umuntu okukhuluma kabi nje emsebenzini umgxobe nje ngalokho umpretend. Yabona emsebenzini mhlaza sakhelwa ama-fighting room. Kube khona i-room nje kwaziwayo ukuthi yabo la mase khona umuntu okhuluma amagama angafani singene khona. Uyayiva ke ngokho. Singajwayelani. Umuntu osuke exoshisa emsebenzini sekufanele uyibulale leyo nja leyo. Ngeke phela kulamba izingane zakho ngenxa yomsunu nje wakomunye umuzi. Umlungu uqasha abantu abaningi ngoba ebona ukuthi ngeke usebenze wedwa wena uyabaxoshisa ngoba ukela. Enye into engiphethula umoya leyo. Impimpi iyohlezi impimpi. What do you mean by that? Ithuma uphuthe ezulwini yompimpa khona Josepha no Maria. Hey kahle bo, hey. Ivale mfana.